khona umakoti ohanjiswa ubulihlaza bakhe emzini, khona umakoti ohanjiswa ukuthi umndeni awumemukeli kodwa umkhwenyana wakhe uyamthanda, khona umakoti othandwa umkhwenyana umndeni ungamemukeli, khona umakoti othandwa umndeni umkhwenyana engamthanda. Kuqhamuka ngeindlela eziningi, khona ukuthi umuntu angene eganweni ingazange yenzeke lento Zimiphi ukuthi kuhlale ubukhazi ngaleli yalanga kade ezoganwa ngakusasa, sekuhlela umndeni, sekuthunga ukhamba la endlini, sekushiya ukuthi umakoti unasifo sini, sekushiwo insizwa zakuleni abanomzane bakulenda ukuthi yini umakoti. Angifuni ukulisho leli lithi ngelesaba yini umakoti, bekutshele yonke into eyamaqiniso. Usuzohlwe le ndaba yokuhlala kwakhe ezitolo lapha na ayiphele manje, usunonkosikazi futhi okunye kufuneka ukulalele okushiwo umakoti ngoba uzokwakhisa umakoti engaphenduki endlini inhlangano ephikisayo kodwa walandwa uwe. Omunye umndeni ushaya phansi ngonyaka uthi thina sime noma bani ngoba la ekhaya ayimayehlupha wena elawini, thina kithi wenza kahle. Zimephi asikhuluma iqiniso, umakoti ongayehlula indoda siyazi ukuthi usuke engaganile kahle ngoba kufanele ukuthi uhlale nomakoti wakho. Khona ngizosho Zimephi, khona abaligcina izinyo mzukwane behlanganiswa umfundisi ukumoyizela komkhwenyana wakhe, khona akaligcina ukumoyizela komkhwenyana wakhe mdla ithi le yandoda ithi uyamthanda na Ismail wasigcina lapho ukuthi ngiyagudla umkhwenyane kamnandi ephasishini endlini athi awu wazwa mhle namhlanje kwathi ngiqale phansi ngikushele ngendlela oyiyona. Akasayazi leyo nto, uyobekezela kanjani lo makoti ohleli kwiSodoma neGomora? Kufanele kube mnandi emzini, kufanele indoda enesisoka ibonakalise ukuthi vele singefihla ngikuzwile umbuzo wakho, ithele ezinhle neziqhakaza kahle ziyaniselwa Zimiphi, noma singathini sithini ihlahla eziqhakaza kahle ziyaniselwa. Uyatshela ukuthi umfazi uyondliwa, utshelwe liqine igama ukuthi unkosikazi ondliwa kabili, uyadla emlonyeni, uyabona, uyadla. Mawungezokwazi lokho ufike eGoli uthwele uzobekwa phakathi egcekeni kini, iphinde iweekend uhambe. Awuzange wenze lutho. Kusasa icala mangabe umuntu wesifazane esekho imfino kwashakacima, icala libuyela kubo, uwena ovula ikhala ngoba Zimiphi nasekhaya awukuzili ukudla kankosikazi emlonyeni, unecala kwabakini ilawo ukuyongena endlini wenza okufanele enganeni yabantu owayilanda idlisutha kubo, wathatha isinqumo ukuthi wena uzoba umkhwenyane wayo. Awukuzili lokho ngoba unecala. Imhlolo esihlale sibuka sekufikile ngalokugcina kwehluka kwenyunga kuphunywa kungenwa nezimbuzi ukuthi indoda ibingasangena endlini ethile, into ekufanele siyikhulekele siyithandazele samadoda ethembu. Kwesinye isikhathi indoda isiya nganxanya isayi nganxanya, kuyicala ukungakudla ukudla kwenkosikazi kwesipuni, kuyicala ukungangena elawini angazenze njani. Kwakukhona abantu abadala Zimiphi abathi mabesegcekeni indoda iphuza isicathulo sayo lapha na imbono umakoti ukunyathela kakho, umakoti ongajabule ubonakala ekseni iziqo, umbona iziqo ngisho enyathela ukuthi akajabule, kodwa umakoti ojabule uba nengoma akayivuma ihumming nje ongayizwa namagama ayo ukuthi athini. Ingakho ikhehla wawulizwa Zimiphi likhulu lisho lilapha na liyabona khona umonakalo la ekhaya, lishaya ingoma ongayiqondi lithi ikwalile bhungu, ikwalile bhungu, ikwalile bhungu. Uyabona uculela wena nsizwa akayizalayo ubaba, uyabona ukuthi umakoti akajabule. Sekufanele ubaba athathe isinqumo akubize ngelinye ilanga, uhambisa ngakho yini kujulwe kushone phansi ngoba umakoti uzothutha uzokwemuka, umakoti uzohamba. Kuyisici ukuhanjelwa inkosikazi, akusiyona into enhle. Kuyisici ukuhamba emzini ngoba ekugcineni siyophetha ngayo le ukuthi kwenzakalani.